Hello guys, welcome to Tales and Trends. Please don't forget to subscribe and click the notification button for more updates. So guys, ziyawa, ziyakhala, ziyashisa, whatever name you prefer to call it, but it's really going down. So we know that Gogo Skhotheni has been trending recently, guys, for many reasons. At first, guys, uGogo Skhotheni went on her social media ukuposta ukuthi hayi kahleni indoda iyangishaya, and then Jiki Gogo Skhotheni is trending for her having an affair noMpumelelo Mseleko. But ugogo yena uyenza ixhofixhofu noMpumelelo Mseleko, and she even released a video, guys, saying that she didn't want to address this whole thing, but she had no choice than to address it. What? No, guys, mina, I haven't cheated on my ex-husband ngisanaye yabona. She even said even him can testify if he could yabona. Guys, while we are still on that, hayi kahleni ugogo and no Queen Loli went on to exchanging words, because there's been rumors that ugogo yena ulele noMpumelelo, which obvious, guys, were exposed in one of the broadcasts. So manje, guys, we have Usam Danger ubhizi ngoGogo Skhotheni spitting izindaba uthi yena noGogo Skhotheni this, Gogo Skhotheni ngamjwayeli, this and that. But anyway, guys, do comment below and do subscribe, and here's the video. I hope niyaphila. First thing first, ungalingi uzophoseka la, uzobe isikhuthukana, uzoqothukela la. Bomqothuka ongena data. Ozongibuza ukuthi le ndaba isuke kuphi. Mawufuna ukwazi indaba ukuthi isuke kuphi, linda uhola iqolo bese uthenga idatha. Bese uyalokhuza ukuthi indaba isuke kuphi. Ufunda amavideo la, uzobona ukuthi indaba isuke kuphi. Angifuni uzongiphaphela ungithi sheshisa le ndaba isuke kuphi, idatha iyaphela. Angifuni. Ungazi nje uzongibangela isicefe njengengane elunywa yinsini, uzoluma manje einsinini zami. Secondly, angisiyugobela mina. Angilaphi. Angiphili ngamadumane, angiphili ngamathambo. Right? I'm in no competition with anyone. Angifune zigulela. Mina, I am a master principal property practitioner. Ile nto engiphila ngayo, amongst other hustles. So, angiphili nge-competition eyaka TikTok yokuthi ngifuna abantu beze ngapha ngibalaphe. No. Mhlambe ngelinye ilanga ngiyophila ngalowo madumane, ngalowo mathambo. Kodwa for now, cha, I'm good over here. Secondly, or thirdly rather, I am married. I have been sleeping with one man for the past 24 years. Ngihlangane naye ngina 19, turning 20. I am a mother of 4 beautiful angels, plus an additional one that I inherited from my husband. Right? Lord God should say a lot about who I am. Yes, I'm on TikTok. Yes, I fall under the category TikTok Sangomas. But, put some respect on my name. Mudafaka. Put some respect on my name. Okunye, angizozwa ngani. Angizozwa ngani. Ukuthi ngithini, ukuthi ngingathini. Angeke ngizizwe ngani. Niyohamba niyotshela onyoko. Onyoko abazozwa ngani. Onyoko abanivulela amafastela, banivulele neminyango ukuthi nigulukudele ningene, niphuma kodliwa amadoda. Anizotshena mina ukuthi angithini ngingathini. Anikwazi ukwenza lokho. Anikwazi. Right? Yes, ngimdala, and I'm not afraid to ukuthi ngisho iminyaka ngina 44. Kuwena lokho mawubudala wathi tontoni wathi whatever kukwena phela ukuthi manje kumele sithule singasho lutho ngoba naku sibadala. Unyile nobhulu bakho munu shelele wawa kwemunu
washelela wavela ipente elinesikofu. Hayi la mina ngomunye-ke nje mina upende. Mina afana ngomunye upende. Ngiwomunye upende ngibhekene nawe ngqo. Ngibhekene nawe ngqo. Ngomunye upende ngeke uze ungikhone. Ngeke ungikhone la, ngeke ungikhone 99 physically. Ngeke uze ungikhone. So angizolawulwa yini nabo bheshi. Ningalinge ningilawule. No lawula onyoka, angisinyoko mina. Anizongitshela ukuthi ngithini, right? Ukuthi nilandela amasimba la ngoba siyazi ukuthi impukane ziwathanda kabi amasimba. Impukane uzithola la kunesihlama khona esinamakinati, esinemfino, uzothola impukane ke. La kunothuvi khona uzothola impukane. La nje kunobulongwe khona uzothola zithembo impukane. Michelangelo there in one of the suites there ngeke uzuze uyithola impukane. Michelangelo ngoba ku clean, right? So you can never tell me what to say and what not to say, right? You can never. Angeke phela into ila ipublic ngoba phela uphila impilo esemehlweni ethu esiyibonayo manje sithule sayinini kumele phela sisho noma yini esifuna ukuyisho kumele scrutinize as a public opinion, right? So sithuleke hayi ningile na bangani menu ningile na hangani menu ayike la kumina bandla mina I've got a thick skin. Inhlupheko yami yangifundisa esinye nginamaleya wekhumba, right? So nje mina ngizoza ngani bandla ukuthi uthini wathini nginendobo futhi nje ngiyablockana ke nje bandla uyayazi leyo feeling oyithola ama-block umuntu leyo authority uthi blocker la block umblockhe ablockeke. So I got so emotional because of the pain and the stories eziphuma ku House of Horror la thwasisa khona lo. I got so heartbroken. Abantu abaningi, hayi futhi abaningi lelo ndlanzana labantu. They know me from 2021. They know what I'm about. And that I've been an advocate for abantu abahlukunyezwa ngabogobela. And I've been sharing my journey and my stories with them. So I got so emotional because those kids are suffering in silence. And I was carrying, rather even now, I'm carrying their pain. After that video, I prayed. And I was like, Nkosi yokulunga, umthwalo ongaka awungipha amandla wokuthi ngibathwalele wona lo mthwalo. Mawungihlula futhi ngiyawunikela kuwena. So there's been allegedly rape cases there, unreported rape cases. Ngifakile nakhona i-screenshot nabona. There's been abuse. Abantwana bayalwa. Kunesithombe ngisifakile la somunye oshise omunye. And this demon over here is nowhere to be found to resolve or attend to the matters. Because why? She doesn't give a fuck. She's on the streets. Unedidi le BBL. Why would she care? Babodwa bakhala ngokuthi kuthiwa bathwase emaphusheni. And wena uyakukhokhela umuntu mina baba intwaso awusuthwasela emaphusheni. Babodwa ababhulwayo kuthiwa wena idlozi lakho lifuna isithembu. Bayajolana bodwa lapha. I mean, we can't deny i-havoc elapha. Ngoba nayo yavela ku TV. So they were masturbating there. Bayalalana lapha, benza all sort of things. It is the House of Horror, according to the description that I got. You know, the latest ones. Khona ngathola then from 2020, the latest ones. So you can never expect me ukuthi ngingabe emotional
ngoba phela ngithwele iy'ngane zami for 9 months ayikho engiyiphalazile and ubuhlungu bomunye umuntu ngiyabuza ngoba nginenhliziyo eshayayo enemthambo, right? Abanye baney'nhliziyo ezinetshe. So what I wanna say, abanye bayangena laphayana bethanda umuntu ene-husband uphuma sekelala nalabanye abafazi, abanye bayangena benabafazi baphuma sebelalana namanye amadoda. What I wanna say ukuthi gravity has got its own way of bringing the mighty down. uNkulunkulu can snatch your happiness within a blink of an eye. Akususe la uzibeke khona, akubeke phansi ubite dust. Ngayo yonke indlela, ngangaba indlela yemali mhlawumbe expect ukuthi mhlawumbe indlela yemali, nginemali mina ngiya DJ emathaveni. Uvele nje kwenzakala enye into, isiphihli sento. Ube nenkinga nje. Inkinga after inkinga. Akumelanga ukuthi uthakathiwe because karma has got everyone's addresses including your rental there in Fourways Galentia Properties. Ne-address yakhona unayo karma. There are laws of the universe. Baba wathi ngelinye ilanga, my dad is a pastor at St. Anglican Church. I was baptized ngajoyina St. Agnes before I became a Mercy yamadlozi. My dad used to say, "Uhloniphe umhlaba ngesizotha, unyathele umhlaba ngesizotha, unyathele uhloniphe intuthwane, uhloniphe nendlovu ephila kuwo ngoba ikusasa ulazi." Izono